Mina mekuboshwa uJacob Zuma ngecala lokuthi kuthiwa uyathinteka ekufeni kwa comrade uHani, nami ngiyejele, nami ngifuna ukuyoboshwa, nami nje ngifuna ukuyoboshwa straight. Abazongithatha nami ngiyokhala ejele. Ofuna abafethu ukungilandela ngicela ukuthi angilandele omnyama, siboshweni sonke. Noma nje akwenzeka into eyodwa ngathi thina abantu abamnyama, ngoba vele akufanele si-exist kakhulukazi le South Africa. Abaveli basibulale sonke kuphela ngesizwe simnyama nya kuphela, kusala abantu ababodwa nje abamhlophe kuphela, kubibona aba-existayo nabaphilayo la eSouth Africa yethu. Ngoba lento yaleli bhunu elabulala ubaba uChrisani, bese vele siyazi ukuthi izothi maliphuma selinikezwe imali enhle eningi isigebengu lento le kade yahlala iminyaka. Inkabi phela le inkabi ziyakhokhela akekho ungazi. Isinikezwe imali eningi kwathiwa wena uzosho kanje, naleli ikhala liyamkhipha ejele. Vele belifuna ukuthi aphume so ezokwazi ukuthi adestroye uNcamalala. Ngicela ukuboshwa naye. La ukuthi nje kuthiwa uhamba icala nami ngifakeni phakathi lapho phela ukuthi ngoba kushuthi akekho umuntu omnyama oyobuya kwazi ukulwela umuntu omnyama emhlabeni, akekho, ngoba lo bekuyogcina. And kwenzeka lento ebesiyisho nina-ke abantu abamnyama, ngoba ingqondo zenu zivele zicabange kancane kalula, nilula ukumanipulatewa umuntu omhlophe. Into nje mayizokhuluma umlungu ngiyayikholwa. uJacob Zuma baqale bathi wantshontsha imali, wahamba namaguptazi, kwathi uJacob Zuma amsdeal, uJacob Zuma this. Akukho okukhulunywa ngoJacob Zuma okuhle, kodwa still usamile. Manje-ke sekuzothiwa manje unesandla kulento yaHani. Kusho leli bhunu elihleli phesheya esingazi ukuthi lathola amadola amangaki ngokuphuma kwale jele. Bafethu, makuthi ngempela anifuni ukubona ukuthi abantu abamhlophe abasifuni, ngeniphinde nibone.